ayibafowethu ayingeke ugwansile lo mbele wempunga yesintu bafowethu mina ngifuna ukukhuluma amanga ugwansile kakhulu wezwe nje nawo lento esisho ukuthi ijulile kakhulu uthathe lo mule lo uhlanganise namanzi bese uyamemukela umngenise ngaphakathi umqhabulise uphinde umgezise izandla asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene ezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo umdumo kaThumbu uThumbu kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa kanti insizwa ke zingibiza ngonduna kandaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isipene esincane saphuma ehlathini ekseni ngobuvisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikhole likhola ngenhliziyo ngalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhaladi ngihamba theselo sito lathi ngaha ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca bathi umuthu entombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazo nguphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo umeke wavula umlomo ugqilaza umthakathi sabathe uyagadla ziyephuka uyagadla ziyephuka uyagadla ziyephuka hayi bafowethu aningixolele bafowethu yonke imfanekiso eqoshiwe ngoyenza ngeke ngingazibongeli aningixolele kakhulu kodwa ke vele ukuzibongela kwami kumnandi vele ngoba uyakuzwa ukuthi akuyona into engiyiphoqayo ngithi unduna kandaba untombi ziyamncume hayi into nje vele ke egazini ukuzibongela kwami nje vele nako kumnandi kulungile zikhona bafowethu incwadi esizibhalayo sithini isintu amavahla abahlosile uyokhuluza ukhokhobo uma ukuthi uyafisa ukufika emphelandaba wempunga yesintu sithinte kuzona inombolo lezi ozibona udlula sizokunikeza umhlahlandlela namuhla bafowethu ngifisa ukuzothinta indaba enkulu abantu abaningi kade babethi impunga yesintu ukhuluma nini ngalesihloko wasithembisa sona ngifisa ukuthi ke lena ke bafowethu sizwe kahle sizwisise mina izinto eziningi engizikhulumayo akekho umuntu ofikayo azongitshela kodwa umuntu ofikayo umunye impunga yesintu mangilele ebusuku ifika izongixoxela njenganaso ke lesihloko lesi engizokhuluma ngaso njengamanje somule omunye umuntu mhlambe umule akawazi ukuthi uyini kodwa mawubuka umfanekiso oqoshiwe owedlule la sikhuluma khona ngokubaleka kwendlu ebaswayo uzokhumbula ukuthi sathi umule ngenkathi kushunqa intuthu iyaphezulu endlini kaTshani khona lento egcinilenga emnyama iwona kumule loyo umuzi nomuzi obaswayo onendlu ebaswayo ukhona umule phezulu abantu abaningi ke umule bangawubuka njenganento ukungcola nje okusuke kukhona endlini kanti hayi ngoba nako ukungcola nje okusuke kukhona endlini kodwa umule uphinde ube yinto ejulile ngizokwenza umfanekiso ngomswane abantu abaningi mabebuka umswane bebuka imsimbana yembuzi bebuka ilongwe lenkomo okanye ubulongwe benkomo bebuka umquba esibayeni bavele babuke into nje othola ukuthi mhlambe yinto ukungcola njalo njalo kanti umquba yilongwe lenkomo imsimbana yembuzi izinto ezijulile zonke lezo angizungena kuzona
ngozithinta ngelinye ilanga. Namuhla sizothinta indaba yomule. Ngikwenzela lo mfanekiso lo welongwe nemsimbana yembuzi ngesizathu sokuthi ngifuna ubone ukuthi yonke into yasekhaya egcikeni iyinto ebalulekile. Ikati lasekhaya uma ukuthi likhona ikati kini libalulekile. Imalasi yakini uma ukuthi khona imalasi kini ibalulekile. Imbuzi, inkomo, inkukhu konke kubalulekile. Omunye umuntu akazi ukuthi abantu bayakwazi ukuthatha imalasi yasekhaya bayisebenze beniphambanisela izinto zenu. Angikho lapho. Ngikumule la ngikhona. Uma ifika impunga yesintu kumina ichaza indaba komule. Ithi umule ufana ncamashi nenyongo. Umule ufana ncamashi nenyongo. Umule uyinto eyinsila yasekhaya. Umule umuthi wasekhaya. Kodwa into eyayigcizelela kakhulu impunga yesintu yathi umule ufana ncamashi nenyongo. Yabe siqhubeka ithi enkathini le eniphila kuyo owesifazane uyagana. Yebo nasendulo kwakuke kwenzeke owesifazane agane akhishwe kuba hamba emzini. Uma efika emzini la aganele kuona uthola ukuthi kukhona isigaba esithile esasala kuye akazange akhuliswe enzelwe lento ekuthiwa umhlonyana. Uma engenzelwanga lento ekuthiwa umhlonyana uthola ukuthi ithongo la kubo lisakhala ngokuthi uyingane. Kube khona izinto ezithile ezenzakalayo kuyena ezimphoqa ukuthi akabuyele emuva ahamba ayokwenzela umhlonyana. Nasenkathini ke nje yanamuhla wesifazane uyagana emva kwaloko ahambe aye kubo ngesizathu sokuthi phela ukhululekiwe. Ahamba aye kubo mhlawumbe ngesizathu esithile esisuke siphoqa. Ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ingane zizalwa abantu abacacile, abayindoda nomfazi. Kodwa ingane bese zifisa ukuthi zihambe ziye koninalume bazo. Ibisithi impunga yesintu. Uyabona ke ngenkathi owesifazane oganile wakhishwa kubo. Wahamba waya emzini aganela kuwo. Lo muntu usuke ebulewe esibongweni sakhe. Ngoba kuba khona leya mbuzi yophaphe ekuyiyona embulalayo, ekuyiyona emcimayo esibongweni sakhe. Ahambe eseyakovuswa kamama ongemama. Afika ngeniswe khona, aqhoyiswe khona, anikezwe isibongo esisha. Yingakho umuntu wesifazane isibongo sakhe sishintsha. Ngenkathi kuhlatshwa leya mbuzi usuke esuswa kumsamo wakubo. Uyonikezwa umsamo omusha wala eyoganela khona ngoba vele isibongo akuwona umbhalo. Mawufunda incwadi yempunga yesintu ethi amavahla abahlosile ikubeke kwacaca ukuthi isibongo akuwona umbhalo obhaliwe kumazisi, kodwa isibongo umsamo nenyongo nesisekelo somuntu. Ngenkathi kowesifazane ekhishwa la kubo ecishwa emsamo wakubo eyakovuswa ngale la eyoganela khona, la eyothola khona ikhaya lakhe la ngempela, umuzi lwasuke eganele kuona, usuke lapho esevuswa ngokwesibongo sakhe sekuyikubo lapho kubo ubulewe kubo ngoba yena usewumfazi waba umufi azi. Sake sakuthinta ke lokho. Ngenkathi ke manje nasekufunakala ukuthi lona wesifazane abuyele kubo ngaleso sizathu esithile simphoqa ukuthi ahambe aye kubo. Uma efika kubo kusuke kungafanele ukuthi angene ngaphakathi emagcekeni, kodwa kusuke kufanele ukuthi uyise omzalayo okanye loyo oyinhloko kuyena ngaleso sikhathi abe nendlela yokumamukela esangweni lomuzi wakubo, amngenise ngaphakathi. Uma kuthiwa kushone umuntu bese aqhamuke nje uyena senje qhamthushu,
ukuthuke wena ngoba phela manje ukuzitshela ukuthi hayibo lo muntu lo uyapoka yini noma wenza njani. Kanjalo ke nakwelamathongo umuntu wesifazana uma eganile ngenkathi esebuye eza kubo ezolungisa lokho azokulungisa ngesizathu esithile, akufanele ukuthi uma efika nje avela ngene nje gulukudu. Akwenziwa lokho. Kusuke kufanele ukuthi ame lapha esangweni bese uyise wakhe omzalayo noma loyo inhloko bamngenise ngaphakathi. Bamngenisa kanjani? Ithi impunga yesintu kusuke ke sekufanele ukuthi bathathe umule phezulu emqhobeni. Mabe uthatha lo mule bawuhlanganise namanzi lo mule, bese emva kwalokho uyise wakhe uyahamba umhlangabeze esangweni, afike amgezise izandla amphuzise. Ngenkathi enza leyo nto ithongo lasekhaya libe seliqonda lona ukuthi lona wesifazane oyingane yabo owagana emzini othile uze le ikhaya okanye ubuye ngoba naku ezolungisa okuthile, hayi ngoba naku ukuthi usewumabuye emendweni mhlambe useyisaliwakazi. Yebo ke phela ke bafowethu amaphutha maningi esiwenzayo, kodwa ke makusekhona impunga yesintu, hayi mawufuna ukuphila uyophila. Ukuthi ke abanye kakubona bonke abantu abafuna ukuphila, abanye bake babuke wena bese bekweya bese bathi hayi sisuka. Kodwa ukugula mina ngisuke ngikubekile ukugula, kodwa kuzokudla kona kuzokudla, kodwa ukugula kusasa uzoyikhumbula lempunga yesintu le oyigxikayo wena. Kusasa kodwa uzoyikhumbula ngoba bafowethu ayingeke ukhezi. Yabona lo mbele lo bafowethu, bafowethu ayingeke ugwansile lo mbele wempunga yesintu bafowethu. Mina ngifuna ukukhuluma manga, ugwansile kakhulu. Uyayizwa nje nawe lento esisho ukuthi ijulile kakhulu. Uthathe lo mule lo uhlanganise namanzi bese uyamemukela umngenise ngaphakathi, umqhabulise, uphinde umgezise izandla, umngenise ngapha. Ngoba impunga yesintu ithi uyefana nenyongo, hayi ukuthi uzozuhlaba imbuzi wenza ukuthi nokuthi. Uyabona lonto ukuthi umuntu ubaluleke kanjani. Ngisho kuthiwa ingane phakathi komuzi iyagula, mhlawumbe iphethwe isisu, uyakwazi ukuthi uthule umule phezulu, ubilise, uyiphuzise, uyigeze ngawo. Usuke usujula lapho unxusa ithongo ukuthi lokugula okula kulomntwana. Ngicela nina ke bale ikhaya, ngicela nina amathongo ale ikhaya kube yinina manje eningenelelayo ekutheni lengane isinde. Kanjalo nengane ezalwa abazali abagcagcile, mayiya komalume bayo nayo kusuke kufanele ukuthi bayimukele ngaleyo ndlela, bayithintise umule wale ikhaya. Ngoba kusuke ngeke phela kube ukuthi ngempela kuzovele kuhlatshwe zonke lezi zinto bafowethu. Kungani zenziwe? Ingoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi imizi eminingi ayibi nazo intshitane, imizi eminingi ayifuyile. Uma ke imizi eminingi ingafuyile, ingako umule ufana nenyongo, isho njalo impunga yesintu. Ngizosasa sengiyithinta nendaba omlotha. Nomlotha nawo ngokunjalo. Umlotha niyakwazi ukuthi maningenayo intshitane sibayeni, umuzi kodwa kufanele ukuthi niuhlambulule. Niyakwazi ukuthatha umlotha wasekhaya bese kube yiwona enichela ngawo igceke ngesizathu sokuthi intshitane aninalo. Uma ke nina ningenayo indle baswayo emagcekeni omuzi wakini, niyothathapha umule, niyothathapha umlotha, namandla ningenawo ukuthi nikwazi ukuthi niyothola intshitane, nesibaya futhi ningenaso la ukuthi khona ukhona intshitane khona. Zonke lezo zinto bafowethu nodadewethu ziyakwazi ukuthi zisilekelele thina njenganabantu ngoba ziyinto yasekhaya, ziyinsila yasekhaya. Omunye umuntu uzobuza ukuthi uma ke mhlambe ke kubasiwe nje noma ikuphi emgaqweni, ngingawuthatha yini lo mlotha? Awukwazi ukuthi uthathe lo mlotha. Kukhona into ekuthiwa yiziko ebasendlini yasenhla. Iziko. Abanye abantu mhlawumbe ngenzeka ukuthi abalazi iziko.
Uyabona endlini yasenhla kufika kube khona insika. Insika iloku okuma kanje amakaba onke abambelele kuyo. Bese ifika izohlala la phakathi nendawo kuthiwa ngesilungu e-center yendlu. Bese kube khona leyo ndawo leyo la kubaselwa khona umlilo. Yiziko ke lelo. Lo mlotha ke sikhuluma ngawo sifuna lo mlotha loyo ekade kubaswe umlilo kuleyo ndlu yasenhla kuleyo ndlu yabantu abadala ekuyona ndlu nishisa impepho kuyona. Niyawuthatha lo mlotha niwuhlanganise namanzi. Uma kukuthi ngempela amandla entshitana ninawo nesibaya sikho kodwa manje phakathi komuzi ufanele umuzi wona ugeziwe. Uyakwazi ukuthi uthathe wona umlotha ufake emanzini. Uhlanganise nje bese umuzi niyawugeza niwuchele wonke umuzi. Awukwenzi ke lokho amandla unawo ukuthi ukwazi ukuthi uthole umswane. Ingakho ngishilo ngathi umule nomlotha lezo zinto zifana ncama shi nomuthi nomswane angazi ngingabala ngithini. Angingageqa amagula abafowethu ngoba ngemuki. Sitholeleni incwadi esizilobayo. Sithini izinto? Amava abahlosile uyokhuluza ukhokho. Zontathu bafowethu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg. Uma kukuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona zifika kuwena qathatha. Nasemphela ndaba wempunga yesintu uma ufuna sizohlala phansi uyakwazi ukuthi ufike sizoxoxa nje. Silidingide udaba lakho bese sikunikeza umhlahlanzela. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Isifundo sethu sanamuhla besithi umule umlotha zibaluleke kakhulu lezo zinto. Zibamba iqhaza elikhulu phakathi komuzi wakini nasempilweni yakho wena njenganomuntu. Ziwusizo olukhulu kakhulu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke futhi subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga